Mhlambe iladi lenzelwe ekhaya yini noma mhlambe khona kwenye indawo la lenzelwa khona. Ngoba omunye umuntu uzothi mina uma ngenza into eyitiye ngihlala ngaso sonke isikhathi ngenzele ekhaya. Kungabe mhlambe ke iladi lona lenzelwe ekhaya noma mhlambe khona kwenye indawo la lenzelwa khona. Ziningi inhlobo zelati bangisho indlela yomsebenzi wokwenza lelo lati lelo osukulenza. Abanye balenzela olwandle. Abanye bale ukuthiwa kunelati lenziwa lase entabeni. Kunelati lenziwa lasemfuleni. Maningi amalati ngoba ngisho abathakathi na umthakathi uhamba wenza ilati lakho bese usefuna ushaya wena. Uyazi ulenza kaliphi indlela kodwa khona kahle kusuku uyokhuluma inkulumo ethile nalabo awusufuna ukukhuluma nabo ukuze bayilalele inkulumo yakho osuyikhuluma. Asisawa sokhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha basosile kanti usokhulu sokhokho bewe asisawa sokhuluma nogogo bunga yesintu wewo sakhuleka kunina bakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba odlungwane lombelebele kwaze kwasamanqulu mesibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanje impunga yesintu unduna kandaba untombi yamncumela usiwazi yamkhomba isitona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholo likholwa ngenhliziyo engabhana kancane esontweni ugcamgcama umsathe inkakane lakhe lathi ngihamba ngitheselo sitha lathi ngaha. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV sizonisikela kwelinonile la kuhlelo lwethu la sithi khona sihleza kogwansini. Nalamuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu angihambi ngedwa ngihamba naye umkhulu Phewa asibingelele sikwamukele kwimpunga yesintu TV. Asibingelele kwimpunga yesintu TV nakubalaleli nakwabukeli bayimpunga yesintu TV umveli nqanga abe nathi amen. Asibonge kakhulu. Ngaso sonke isikhathi umkhulu kuhlala kuyintokozo ukuthi sifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV sizosika nje kwelijikayo ngenhloso yokukhanyisa nangenhloso ukwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wababukeli abasuke bebukele la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Ngaphambi kokuba ke sisiqala isihloko sethu angikubeke kucaca ukuthi uma kuukuthi uyafisa ukuthola kabanzi ngolwazi lwesintu zikhona incwadi esizibhalayo sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhoba. Uma kuukuthi futhi uyafisa uzohlala nathi emphelandaba uyakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lezi ezidlulayo wenze isikhathi sakho ukuze sikwazi ukuthi sikuchushise sikunike umhlahlandlela. Namhlanje na ke mkhulu nginesifiso sokuthi sike sichaze kabanzi ngeladi asugeqa amagula. Ngifisa nje ukuthi sichaze ukuthi liyini iladi umsebenzi onjani iladi ngoba ukhona umuntu othola ukuthi ukezwe kuthiwe kufanele enze iladi kodwa akazi ukuthi iladi uyolenza kanjani akazi futhi ukuthi iladi liyini. Namhlanje nake ngiyafisa ukuthi sibacacisele ababukeli bempunga yesintu TV ukuthi makukhulunywa ngeladi kusuke kukhulunywa ngani ihlobo luni lomsebenzi lolu iladi kilona nje sizokhuluma ngalo isonto lonke ngoba sithe masilibheka sabona ukuthi liyinto eyenzakala ukulungisa izinto eziningi esuke ziphoqa ngaleso sikhathi. Mhlambe ke mkhuluma ngamnika nje ithuba yini iladi lenziwe lami iladi. Asibonge babukeli bempunga yesintu TV. Isihloko sona uthi mpunga yini iladi. Yeah. Angazi mhlawumbe wakho le Italiyane yini na ukhuluma ngeladi. Bathi ngo iladi. Phela ukuphimisa mkhulu omunye umuntu uthi iladi. Uyabona? Ingakho ngikubizile khona uzoyicacisa kahle ukuthi yini iladi noma yiladi noma ishiyana ngayo indlela yokuphimisa. Akusicacisele khona. Akwesibe ngolimi lasemzini abajwayele kakhulu laba abakithi bampisholo. Sike sithi umuntu athi kuthiwa ngiyokwenza itiye ekhaya.
okanye ngokwenza itiye komalume lokwesithi Iladi namazwi njengoba omunye umuntu uzothi mina mangokwenza itiye ngiphethe inkukhu kuphela kodwa ngeke ngithi mangizwa Iladi kuthiwa kusukukhona nezithelo njalo njalo abesethi ngizodideka kancane ukuthi itiye neLadi ngazokuthi into ezibili zahlukene kuyinto efanayo omkhulu le indlela yokwenza nendlela yokukhuluma ngoba yonke usuke uyobhula umlilo okanye usuke uyophunga lolo laka leyo osuke seliphakeme okanye leso simo esithile esesifici ngalo sikhathi sekuphoqa ukuthi awuhambeke uyoshweleza lapho osuyoshweza khona okanye usuke uyobonga lapho osuke uyobonga khona umehluko ngabe wenza ngeinkukhu zodwa noma ubeka izibani esuyihlane neinkukhu kodwa igama lilodwa usuyowenza Iladi noma usuyowenza itiye inhloso yalelo lathi okanye inhloso yalelo tiye osukolenza kufanele ugxile kuyona ukuthi usuyowenza Iladi lokwenzani noma usuyowenza itiye lokwenzani. Okay, mhlawumbe ngaphambi kokuba siqhubeke kakhulu yini Iladi okanye yini Iladi ngoba la ngiyafisa ukuthi sike sisebenzise lona le gama elithi Iladi uyabona ukuze ezokwazi umbukelo wempunga yesintu osake watshela wangatshela ukuthi akayokwenza itiye kwathiwa akayokwenza Iladi ngiyafisa ukuthi sibanike incazelo ukuthi makukhulunywa ngeLadi kusuke kukhulunywa ngani. Iladi lingenye indlela yomsebenzi wokuthetha nabantu abadala labangasesekhoyo ngabe usuke wenza Iladi loxolo noma ngabe usuke wenza Iladi lokubonga kodwa Iladi kusuke yenye ingxenye yomsebenzi osuke uyowenza ngoba usuke uyokhuluma nalabo abangasekhoyo okhokho noma ogogo okanye laba abangasekhoyo emhlabeni bakithi abasebadlule emhlabeni enze ngoxoxa nabo ngendlela thizeni nabo. Mhlambe Iladi lenzelwe ekhaya yini noma mhlambe khona kwenye indawo la lenzelwa khona ngoba omunye umuntu uzothi mina uma ngenza into eyitiye ngihlala ngaso sonke isikhathi ngenzele ekhaya kungabe mhlambe ke Iladi lona lenzelwe ekhaya noma mhlambe khona kwenye indawo la lenzelwa khona. Ziningi inhlobo zeLadi bangesho indlela yomsebenzi wokwenza lelo Ladi lelo osukulenza abanye balenzela olwandle abanye ukuthiwa kunelati elenziwa lase entabeni kunelati elenziwa lasemfuleni maningi amalati ngoba ngisho abathakathi na umthakathi uhamba wenza ilati lakho bese usefuna ukushaya wena uyazi ulenza kaliphi indlela kodwa khona kahle kusuke uyokhuluma inkulumo ethile nalabo awusufuna ukukhuluma nabo ukuze bayilalele inkulumo yakho osuyikhuluma. Asibonge kakhulu umbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe bese kaqondile ukuthi sigeqa amagola ebesifisa ukucacisa nje ukuthi Iladi liyini ngaphambi kokuba siqhubeke kabanzi ngokuthi siwachaze ngenhlobo zawo nokuthi enziwa kanjani. Ngiyacela ke futhi ukuthi uphinde uthakaselele omunye umfanekiso oqoshiwe la sabe sesikhuluma ngohlobo olithile lwalo Iladi elenziwa endaweni ethile. Kodwa njengamanje ngicela ukuthi uqhubeke lo mfanekiso oqoshiwe usabalalise udlulisele nakwabanye abantu nabo ukuze baqonde ukuthi uma kuthiwa benza Iladi kusuke kufanele ukuthi benze ini liyini lona lelo Ladi. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese niqhubeke futhi nokuyibuka imfanekiso yethu eqoshiwe bese sithi nje impunga. Hey, Tongo Nami.